Usheshile. Eyi noma kube lusuku nje olude nje kakhulu. Madoda. Nkosikazi, ngicela ukuthi ukuhlalela phansi ke sithi ukubonisana kancane. Nodaba engifuna la sidingide ngendodana yethu la uSicelo. Yini manje baba sebenze njani? Usenzeni? Hayi nkosikazi, yazi nkosikazi bengisolokhu ngicabanga la. USicelo mina isifiso sami bekwesokuthi ashaye iy'nkondlo. Nkosikazi ey'nkondlweni yitshe lemali elitholakalayo. Kodwa yena indlela ebukeka ngayo sengathi yena lesifiso sami akafuni ukuhambelana naso. Ufuna ukuthi yena adlale ibhola. Kanti mina esami bekusukuthi ashaye iy'nkondlo azothola itshe lemali. Ngoba ibhola nkosikazi ngeke lize limfikise ndawo. Plus ngiyamthanda lona-ke futhi. Ngimthandela lona nje. Ndodana. Awuhlale phansi, awuhlale phansi kancane. Awuhlale phansi. Ubaba akhulume nawe. Umuzwe wakho ukuthi Ndodana. Yebo. Yazi ndodana bengisolokhu ngicabanga la. Yazi ndodana mina isifiso sami bekwesokuthi ndodana uhambe uyohaya iy'nkondlo. Lapha ndodana ey'nkondlweni kunetshe lemali ozolithola. Le ndaba yakho ndodana yokuthi wena ufuna ukuhamba uyodlala ibhola angiyizwisisi kahle. Ngapha ndodana ey'nkondleni ibhola, ngapha ndodana ey'nkondleni imali uzoyithola. Ayi, ake ngithi ubaba mhlawumpe uyaphambuka kancane. Ngokukhulu ukuzithoba baba nangenhlonipho ngithi Cela ukuthi ngeke ngikwazi ukuyeka ibhola ngiyohaya inkondlo. Hayi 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 hayi. Lalela lana-ke mfana wami, ngimdala kunawe, ngiyakuzala. Angifuni ukuthi mfana wami ngithi uma ngabe ulibeka, ngilibeka nawe ulibeke. Le nto engikutshela yona, ngikutshela into engifuna ukuthi uyenze. Angikuceli, ngiyakutshela. Uzoyenza le nto, uthanda ungathandi. Kodwa baba, baba angizwisisi phela le nto baba. Layala mfana wami. Sengiqedile ukukhuluma ngale nto. Mina nawe le nto le asiyidiscuss. Siyayikhuluma futhi ngiyakutshela kuphela lapho wena uyoshaya iy'nkondlo. Finish enhlalo. Thatha nansi imali. Hambe ngithungele u-cold drink lapho esitolo. Ugijime mfana ngomiwe. Hawu, yena ndodana. Hawu ndodana, sibonene. Njani? Hey, siyaphila ndodana kuleli zwe lobhubhane singezwa kuwe. Hayi siyaphila. Ngicela ukubuza ngingamthola uSicelo. Ewe ndodana, yazi uSicelo sekunesikhathi eside ngimthumile. Ngithe akangithengele u-cold drink lapha esitolo, kodwa kuze kube manje akakabuyi. Kodwa ndodana-ke sungahamba uyombheka khona lapho kulesa sitolo. Uma ukuthi awumtholile ndodana, nawe uyazazi ingoja enenhlangano kuzona. Hayi ngizokubheka la ajwayele ukuhlala khona nabangani bakhe ngabakhulu. Hawu wendodana, Yebo. awucela uhlale phansi la kancane. Wendodana awungitshele. Seningi kangakanani nalento yeni le nithini yokukhaya iy'nkondlo ndodana? Oh, Lokushaya amaphoyela. Yebo ndodana. Eish, Khona inkondlo ebesesibhalile noSicelo kodwa manje eyi inkinga yakhe ngiyavilapha ngoba usethanda ukuphuma phuma yabo sengiyimisele ngedwa. Hayi ngiyezwa ndodana. Wendodana awuthi ukungishayela umucu nje ndodana. Walento le nje ndodana. Uthi ukungishayela nje umucu. Oh, eish, Yeah. oh ngathi nje Singabantu abasha abasha inhlonipho sasala nomlotha wehlazo sanikezwa iziyalo sathatha esizifunayo sayeka esisidingayo sikhuliswe ngey'yalo zabazali sasesiphila ngezontanga sinontanga sinokudlala isitokfela nje ngamantombazane masicacezelana ngokufa ngiyithatha kanti amantombazane ey'nkundleni zokuxhumana anokusithumelela iy'thombe enqunu uma esigabisela ngokufa esithakazela athi singamadela kufa. Sikhuzwe gubhela ungayi kuloyo kuyafiwa. Siyeke nangenkani masifuna ukudela ngokufa kasizenzi sigcine iy'thakazelo. Thina siphila nodadewethu abathi impilo imnandi kakhulu abafana mababhanqa ngababili. Indlela eyothandweni inde kakhulu iyasidinga isipele. Kwenze noma phansi uthanda lomunye, hhayi ufaka lomunye uqhubeke nendlela. Kule ndlela yempilo besiphila nabafowethu abebedla iy'ngane bedla impilo. Namhlanje badla amaphilisi sebephelelwe nayimpilo sebekhohliwe bayidlula izolo. Ewu ndodana, ewu ewu ewu. Awuyiyo nje. Yamnandi ndodana, hayi ndodana, hayi ngibonge kakhulu, hayi Hayi, awuhambe ndodana uyombheka lapha noSicelo ndodana, hayi. Hayi. Yebo, uma umthola umtshele ukuthi hey ngithe ngimthumile. Ayakuhlupha hayi isazothintana. Hayi ngiyabonga ndodana. Yebo. Ukhule nje ndodana. Yebo. Yeah. Le ngane madoda. Awu. Hayi. Kuthiwe nkabi ufike lapha kamakhelwane. Muphi yena nkabi yami? Leliya yellow bone lela mshana. Eh, Eyi, eyi, Yani kahle nangamathekeni la, eyi. yini wena? Ngizofa. Kahleni madoda. Yini ngingabhemi inoda phela nami ngikhona phela ngifakeni phela lapha. Yabo mina yami mfethu nayi ntombi. Oh, kodwa bhuti omdala. Hayi bushimane lo benza mfana wami bushimane. Ulalela thina bushimane. Shayiseni phela madoda. Nani nijabulela into ezonibulala. Ah, ngiyadlala. Xolisi. Ah. Yeah. It's Mabazo on the mic, or should I Kusho wena yekela lento yakho. Madoda ningahle mina. Yena Into ezonibulala madoda. Ayikho into ezonibulala. Mama ye. Nalivele nje madoda ngenayo. Hawu madoda. Yebo uyafuna babakho baba Sicelo. Kade thume esitolo. Eh, ukutshela ukuthi awumtholanga. Wathi lana ngizomthola Hayi, awumtholanga. Wena usagcwala. Yazi shaya nje kancane. Two, two nje kuphela. Uzoyizwa nje Shaya two. Awuyi-two nje kuphela. Sinawe, shaya. Yasigolozela Ngoba ufuna simnikeze kahle ngendlela. Yini ma? Hayi shaya. Uqala lapha, shaya lapha. Hayi shaya. Ngihamba. Awayenzi leyo. Ngihamba baba. Lapha. Mana mfethu ungahamba. Mana. Eliyeke ukubana ahambe. Hayi, Ahambe. hayi. Nkosi sikelela, sikelela. Maluphakanyiswa, luphakanyiswa. Izwa imithandazo, izwa imithandazo. Sibe moya munye, sibe moya munye. Noma sekunzima, sekunzima, Zola! Zola! Zola mfethu! Zola! Zola! Nkosi sipha amandla, sipha amandla. Manje sekwenzeka inkinga manje. Inkinga yaleyo manje Sicelo. Manje sesembulele umuntu asambeni. Uphi lo muntu okhuluma naye? Asambeni. Zulu, Zulu, Lulu, Ekhaya lapha manje senzeni ekhaya? Size lapha ndoda. Sicela mfowethu, sicela mfowethu. Ngicela senze something madoda. Senze something simsabe. Kodwa nawe nje uyenze Manje le hlanyatha nto. utshela ukuthi madoda bekuyiphutha manje. Uphuselani, Awuyiphutha nje cha ukuthi sibanga lesibanga kahle nani. Babe njani? Babe ngiyaqetha ekhaya. Awucela madoda senzeni wani phela madoda ngicela ngicela. Somsapha simthatha. Somsendlini sobona bese ukuhamba kwesikhathi. Somusa kimi. Somusendlini yethu bathi. Futhi uthule mfana. Sibona, sibona madoda. Sithatheni le nto uma ulethe engazafike lapha. Yazi phela into zesicelo lezi. Then sanibona baba. Yebo mfana kunjani? Ngiyaphila baba. Sikhona nathi. Yebo baba. Ngisathunywe umala uthi angizobheka isicelo. Ngithola. Ya usicela ungamthola. Sicela. Othi ngimbheke lo mfana phela lo mfana kade evalele kuleli gumbi lakhe angazi ukuthi yini inkinga. Yebo baba. Oh, sicela ndodana. Yebo sanibona. Yini lekuhluphayo ndoda? Wabhizi nje wazi yoba yoba kwenze njani? Hayi lutho baba. Hey mfana kunomfana okufunayo la. La e-dining room. Bani manje loyo baba? Angimazi. Asambe uzombona khona. Yebo uvalele ekamereni. Hayi baba. Hey webafana ke ngimshiye mina ngisayolala. Yebo baba. Ya. Hey mfethu. Yebo nesicelo. Ngivakashelwa wuwe kwenze njani manje? Ngithunywe uma oledi la ngithi ngizobheka ngizona. Ufuna uzola. Wena wangicela. Hayi uzola mina ngimbangazi uzola. Naye izolo phela ngimbonanga phela lo mjita phela bengivakashela ngimbona nje izolo. Phela nasekhaya akekho. Yabo. Nasengithembele kuwe ukuthi ngizocela lapho. Kancane bezothi ngishaya ivalo ngibuye. Zola ufile Zola. Ufile Zola. Zola, Zola ufile man. Ngaze ngafisa ukwazi ukuthi asicela ufunwa yini. Kunensuku eningi ngokubonela naye. Kade yena wazi kodwa-ke namhlanje uma angitshele ukuthi hhayi kwenzakalani. Sengibiza. Wesicelo. Sicelo. Yebo baba. Awuze ngapha. Sanibona. Kunjani? Kunjani? Siyaphila. Bona mfana wami njengamanje ufuna ukuthi ungitshele iqiniso njengoyihlo. Yena futhi ngifuna ukuthi ukhulume iqiniso njengomuntu eva. Angithi angizwa. Yebo. Ngifuna mfana wami ungitshele ukuthi yini kahle kahle lekudlayo. Kwenze njani ngawe? Awungitshele-ke namhlanje. Yebo baba nami angazi kulezi nsuku ngivelelwa amaphupho amabi nje ngingawazi. Ngiyakuzwa ndodana. Aqale nini lawo maphupho amabi ukukuvelela? Yebo baba kusukela nje izolo. Lokhu engivelela nje angazi nami baba. Yazini mfana wami wathi ngikutshele. Yabona la empilweni kunomuntu unethemba lakhe. Athembele kulona. Ngoba nami nginelami ithemba engithembele kulona. Kodwa kwelakho ithemba ukuzibuza ukuthi wena ngabe lelo themba othembele kulona ngabe lithembekile yini kuwena. Mfana wami ungathembeli ethembeni elingathembekanga kuwena. Ungankinga ndodana, qina mfana wami. Amaphupho amabi wonke lawo azoshabalala. Nje kwamazolo abonile. Yebo baba. Sungakhululeka ndodana, uhambe nawe. Eish. Kahle yami. Lapho ngiqale kanjani? Ekuseni nje ngivuka nje ngiqalekile. Yo. Usabala sithemba. Ngathi sesingisizayo ngicaba. Mfana sicela ngaqhamuki namhlanje. Yazi lo mfana loyo ngiphuma yena nje angimazi ngokuthi. Oyila madoda. Awunayo le nkani. Hey man, hamba Hey hamba kahle kodwa madoda ayikho into ehamba kahle kimi. Hey. Indaba. Madoda hey. Lo mfana lo uzolo uyabhoka. Hawu, sitshela ama-jokes. Uyabhoka. Ayikho leyo nto. Uqalile nalama-move akho. Amamuva la ngiyachaza ukuthi uyabhoka lo mthetho mina ngimbonile namhlanje ekuseni. Ngibonile namhlanje ekuseni. Ngiphaphame nje phambi kwami, phambi kwami, phambi kwami. Hayi bo. Ye baba, ye madoda, musani ungithatha kancane mani. Uyapoka lo muntu, mangangitshela futhi sex la nzinja mani. Hey. Hayi bo wena Hey. mfana. Awu. Kodwa ngikhambi. Yazi ngempela futhi kubulala umuntu ngempela. Yazi lo muntu lo futhi uzotshela ubaba ngayo ngoba singamnaki. Hayi futhi uzomtshela ngoba esekhuluma nje uzomtshela. Uzodula lo mfana. Akudaba. Hayibo. Uzombulala bo. Mina mina ngizombulala mina makumele. Hey, ndoda ngifuna uma-holiday athole ukuthi kwenzakalani la ekhaya. Hayi mina ke cha cha ungikhiphe lapha. Umpela ke nje ukubulala umuntu wesitini. Mfethu yazi mfethu ngithanda kanjani edala. Aweliza mfethu, shazi. Uzobuye kufonele edala ezwe. Uzobuye kufonele edala ukhululeke ezwe. So, Aweliza mfethu. so malume, Ngisho ukuthi yazi ngidukele uzola kanjani mfethu. uZola Awukaze umbone wena. kade ngamgcina mina uZola. Eh? Kade ngamgcina uZola. Kade ngigcina ngisabathe ngisabathe nolona mfethu noma oledi ngisabathe mfethu ngiyamcheck-a mfethu ukuthi kanjani uyamthola naye ukuthi akamtholi. Akamtholi. Siyamdonsa ey'ncingweni mfethu. Ithule ney'ncingo futhi. Wena mfethu ish. We mina kwenzeke njani mfethu? Mina nje angimazi nje sidala ukuthi uvame umjitha. Kade ngamgcina. Awukho nje la ucabanga khona ukuthi singamthola khona-ke. Ngcono. Yazi ukuthini? Khona indawo la ngimazi khona ukuthi singamthola. Usuthini manje? Khona indawo la singamthola khona. Asivele Wena- siyifake mfethu singasalona. Asambe manje. Sivele siyifake. Ngingagcina ukushaya ivalo. Oh, ndodana. Wathuka, yini inkinga? Yini inkinga? Ungathuki ndodana, imini. Woza mfana, woza, hlala phansi. Kwenze njani? Hey, ungathusi, kwenze njani? Baba yimba. Uwe. Ukhaza ukuthini mawuthi we mfana ngifuna nokhulume manje into engizoyizwa. Baba yimi engabulala uZola. Kufanele ngiyamtshela. Wenzeni? Kwakuyiphutha baba. Noma ngabe ungena weni nami ngiyongena Ithuna lakhe ithuna lami ngiyokulandela.